Ingoba ngisho mina ukuthi uma ulahlekelwe kakhulu ulahlekelwe uma ilela khaya. Ayikho into angayenzanga. Yazi ube kufika inyanga namhlanje, ifike namhlanje inyanga izothi phuma kube kuqala futhi kusho. Sawubona sisihamba njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Usisi ngabe uba igama? Anele wakazungu. Anele Zungu. Yebo. Uhlala kuphi nendawo? Ngihlala eMawoti. eMawoti. Oh, eNanda. Yes, eNanda. Kubo babizwa ngani labafana? Hayi angibazi. Angibazi. Okay, sisihamba. Welcome to iJoga TV. Ukhuluma noMfundo waKaMbatha. Igama lesho lala ekhaya angihlula lento. So, njengoba ubusibhalele ohlelweni lala ekhaya, ngabe udaba lakho luthini namhlanje? Udaba lami ngathini sengibone kakhulu hlela la ekhaya usiza abanye. So benginethemba nami. Yize inkinga bhekene nami. Kodwa nje ibhekene nami ngoba ibhekene nefamily yami kakhulukazi uma wami kanye nomndeni wami. Umali wami okhubazekile nengane yakhe. Kanjalo. Umalume ukhubazekile? Yes, umalume wami ukhubazekile. It's something natural or mhlambe walimala nje? No, ngathi ekukhuleni kwabo bese bancane wayinewele. So into yasemndeni nje yabakhona. Wayengazange ekhubazeke, futhi wakhubazeka esekhona emhlabeni. Esekhona emhlabeni. Akaza limali kwavele nje kwazenzakalela. I think izinto zesizulu nje kanjalo. So isimo sakhe sikanjani? Ukhubazekile uhamba nge-wheelchair. Kahle kahle umuntu okhubazekile nje uhamba nge-wheelchair. Ya uright because noma ufundile unawo ama qualification, ufunde eUnisa kodwa nje uhleli. So udaba la malume lithini? Ekhaya uma wami ongizalayo uzalwa kanye nomalume, bazalwa umama oyedwa. So ukhulu wami wayehlala nomalume nengane yakhe. Umalume nengane yentombazane kahle kahle. Yeah. I think ina 16 manje. So ukhulu wami ubehlala nabo bawu2. Emva kokuthi kushona ukhulu ke emhlabeni. Uma bashiya umuzi wakhe bathi uyohlala nomalume ngoba ukhubazekile, ingane yamalume esikoleni. Yabo izime kanjalo. So ifehlala kuma nefamily washiya umuzi wakhe. So ingane ke yamalume manje ekhona yasho uma wayo. Uma wayo nje ayimazi ayina certificate. Uma wayishiya engaze eyenze le certificate isize yaba nengane nayo manje. Okuchaza umalume senomzukulu. Yena ekhubazekile nengane ayina certificate. So umntwana lo ongena certificate uyafunda? Ukhulu engakashoni wahamba umncengela, wancenga esikoleni esiphesihle. Wancenga bamvuma. Susu bamdabuyela ukhulu. Wangena kanjalo kumntwana. Kodwa wagcina esiyekile isikole ngenxa yengqinamba abhekana nazo. Wagcina asanda esikoleni? Wagcina grade 10. Grade 10. Yes. So useze wathola umntwana naye? Uthola umntwana vele sehleli phansi ngenxa yenkinga ade ebhekene nazo umntwana. Umntwana umthola nje sehleli phansi ngenxa yenkinga ezinkulu ebhekene nazo kuyizona ezingilethela ekhaya namhlanje. Ngenxa yokuthi nginethemba lokuthi nami umndeni wami ngasizakala. So umalume manje usehlala usehlala naye umntanakhe? Yebo, umalume uhlala nomntana wakhe nomzulu wakhe ngenxa yokuthi kunesimo esihambisa uma ekhaya. Esashube ngalendlela. Umntwana lo kaMalume angazi ukuthi kwenza inkinga kwenzakalana kanjani kodwa angazi ukuthi yini kwasa mina nje ngidide ngoba ngila nje mhlawumbe nginethemba ukuthi ngoba nami sonke ekhaya sazi kwenzakalani. Uma yike imali angayi usemosha imali eningi ezama ukuthi asizakale kule nkinga. Umntwana ke bewumuntu othi momthethisa nje kuyasho. Yabo njengoba nje uma umzala ngithi uyena osemdala. Umntwana uyahlupha umntwana wonke bongjabo uzinjanga zonke ingane ziyahlupha. Kodwa yena ubuthi momthethisa kuzosha akugeji. Omakhelwane kuyasha kusha kanjani? Mhlawumbe mawukuthi mina mhlawumbe ngumama ngiyakuthethisa novela ukuthi boom umlilo noma kwenzakala kanjani? Njengoba ngingathini like mawuzo ngithi wena umama ingane uthethe. Mawuqeda kuthetha time uhamba uzosala kusha endlini. Umlilo ningawazi uqhamuka akekho suke elayithile. Akukho suke elayithi inhlobo. Yoza uthola mhlawumbe ngihleli ekama edaningi. Lade ungithethisela khona mawumzali uzowasethi hayi omakhelwane sibememeza bethi kuyasha akekho umuntu ongalazi usizo lezi lapha endaweni. Ngisho ngafika ubuza umuzi nje behlezi kusha kuona kuzokhonjwa ekhaya. So uma naye ngobe umzali I remember nje usuku sasesontweni noma. So uma wahiqisana nomntwana ngenxa ukuthi indaba engafuni enkonzweni. Nami ngangenelela ngasethisa abo la ngilela khona mina kwasha noma erumini yakhe kwasha sabuya enkonzweni isiphuthuma. Umama ethi uyakha ngoba phela uma uyi-domestic worker uyena kuphela osebenza emndenini. Nakhona uyi-domestic worker ayikho omlekelelayo. Methi uyazama ukulungisa umuzi umntwana mekwamthethisa kuyasha. Sekukaningi kusho suka. So uma bathi wabona ukuthi ngoba umalume naye I think igugu lakhe yabo mukhubazekile unomntwana
angazi ngathini uba igugu lakho ngiya-understand-a indlela aphatha ngomntanakhe kodwa futhi ububona ukuthi ngisho kukanjani akuvumi ukuthi umntanakhe amyale. So ma babona ukuthi okungcono akaqhubeke abasaphothe noba abalekelele kodwa adede kubona. Emva kokuthi sesededile kuma hhayi akubange kusasho. Manje yazi ngizama ukuyi-understand-a le ndaba manje ukuhamba kwama ekhaya akubange kusasho kodwa kusakhona uma bekusha. Yes. So nisola ukuthi ngabe uba nenkinga umntwana noma uma? Abantu abaningi sesibahambile nabantu abaningi bebekhipha uvo lwabo bathi emndenini umuntu owazi ukuthi avuse ikhaya if kunezinto ey'nkinga ey'khona emndenini if kunomuntu ovusa ikhaya akadingakali emndenini. So if ukuhamba lo muntu lo kuyena ovusa ikhaya angithi nezinto esuke zikhona egcine ngxa mhlawumbe zokungcola ziyafudumala zibona ukuthi asisaphazamisa yilutho ngoba uma ubekwazi usaletha inkonzo njalo nje kuhlezi yabo manje usho akasekho umuntu oyiphazamisayo. Abantu abaningi basho kanjalo indlela babona ngayo ukuthi umuntu usophazamisayo akasekho. Shuthi nazo ngiswazi khona lezo yilwane mothi yilwane zihle nje sifudumele asisaphazanyiswa yilutho manje ngoba okukhombisa ukusekhona ayikho into elungayo kulwamuzi. Yazi umalume uhola namhlanje ngabe ukhubazekile hayi kodwa uzosale uzomuza nje kusene sesicela ngiphi imali yakhe ngoba ikhadi lakhe lihlala nje ey'tolo akanamali uyaphuza yini umalume? Lutho akayenzi lutho ngoba nje uyenza lutho ngafike nje nimbone akenzi lutho uwumuntu nje. So kule simo kukhona imizamo mhlawumbe eseke nayizama noma ekhaya mhlawumbe izinto zezulu ukuthi niyobheka ukuthi ngabe kwenzakalani mhlawumbe iy'nkonzo nilethe inkonzo ekhaya mhlawumbe nje kukhona imizamo eseke nayizama? Ngoba ngisho mina ukuthi uma ulahlekelwe kakhulu ulahlekelwe uma ilela khaya ayikho into angayenzanga. Yazi ube kufika inyanga namhlanje ifike namhlanje inyanga izothi iphuma kube kuqala futhi kusho. And uzubona ukuthi angazi nomntwana shuthi naye ubengayilawuli ngoba bekwazi ukuthi makuthethwe ethi thulani shuthi I think into abekwazi ukuyizwa ukuthi iyeza because ubethi makukhulunywa nje ethi hey thulani masiqhubana nosikhuluma sikuzokusuka kube kusho okuchaza mhlawumbe yinto naye abekwazi ukuyisense ukuthi nayo iyeza igciniseni ngoba nje bevela avuke phansi awe phansi aphuma amagwebu. Shuthi lento inemoya phakathi. Yes, sazi singathi inani ngoba futhi nasegcekeni ubekwazi uma kunenkinga athi imbali la simbe sisithi sihamba sekuphuma futhi amadosho ongawazi ubekwazi ngolusuku nje wathi umbi into ethi angibiwe kwavela kwavutha wawa phansi umntwana njalo osho yonke lento uyenze kanje siyabuka nathi athi nje ngicela siphumeni sihambe sambeni okay makuphunyaye kumbiwe ngoba phela angithi umuntu ogulayo sesiyamlalela mase sisihamba bethu yalibamba ledosho siyalithatha uzowa same time naye futhi into nje singayi-understand ngakho nami ngithi angizoza la ekhaya ngoba ekhaya isixakile ngisinami mhlawumbe ngisukume nje uyingane yasemndenini mhlawumbe khona usizo esingalithola. Yo hayi yona iyindida shame yazi sabathe ngithi ngiyazama ukuyicabanga ayikhona hayi cha iyindida ngempela kodwa siyethemba ukuthi nathi okungaphezu kwamandla ethu sike sibekele kubabukele emakhaya ukuthi mhlawumbe bakhona mhlawumbe abanga-understanda kangcono bazama ukuthi bangenelele basisize ngoba khona udaba lakho lijulile shame ngoba sabathe sizama uku-understand hayi cha impela ngathi alu-understandeki yabo kodwa siyathemba ukuthi ababukela emakhaya bazongenelela bazama ukusisiza mhlawumbe khona ongaba nolwazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani egcekeni ekhaya siyabo. So njengamanje uma ukephi? Uma usemsebenzi njengamanje. Uma uyasebenza uhlala khona la sebenza khona? Uhlala khona eMawuti wabuyela emzini wakhe emva kokuthi izimo zibebese. Wena manje uhlala kephi hlana umalume noma? Mina ngihlala eResi. Uhlala eResi uyafunda? Yes ngiyafunda. Ntombazane enhle bakithi. Yini ngisala ngathi wena uzovusa ikhaya? Isifiso sami kahle. Isifiso sakho ngayo kuzophumelela sisi. So umalume yena singamthola kanjani ke? Hayi umalume nobe nini mase nimdinga ngingahamba nani nobe nini ngicela ukuthi mina ngizwe kunina ngoba indlela engidinga ngayo usizo. Ngingashaya noba yini mase nithi ngingakwazi ukuthi nihambe niyobheka umalume. Ngingashaya nje yonke into ngihambe nani nanoma inini. So usizo oludingayo kahle kahle lwani olokuthi kusizakale umntwana lo mncane ngoba anazi naye ukuthi kwenzakalani kena noma nje umndeni as a whole usizo lukanjani mhlawumbe obulicela ukuze nababukeli bezozwa mhlawumbe? Ngiyacabanga ukuthi usizo mhlawumbe ukuthi isimo sasekhaya ngathini
kulunge umntwana ngoba uma kahle kahle naye into emlimaza kakhulu indaba into eyenzeka ekhaya. So uma seyilungisa indaba inkinga yasekhaya noma ingaba right emoyeni. Ngoba phela into emkhathaza kakhulu ilela ekhaya lingekho right. So ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe mase kubonakala ekhaya isimo nomalume nizuvo lwakhe. Because mhlawumbe nawe uyazi ukuthi yini engasiza nakuyana nomntwana. Yabo nje kuyimanje ukaboleka imali yenza interview because phela into i-qualification nje unayo. Waqunda une-matric so mhlawumbe uzoba u-1000 ku-interview. Ave nje ngisabo sekoleta umuntu njalo for interview. Ikoleta nje kuningi nje. So uma umntwana yena uyafoneleka uyathinteka noma ngasayixhaki nje hlobo. Hayi lutho. Akazi ngisho umzukulu wakhe. Wavele nje wadampa ingane oyishiya kanjani? Nomuntu amazi kahle ukuthi ukhubazekile. Yo, and ingane ayinaso isitifiketi abe ngikucela nje kakhulu ukuthi mhlawumbe umuntu ongaba nolwazi indlela esingenza ngayo isitifiketi ngoba phela umama bayishiya ingane. So ayikho indlela usingane yenze kahle isitifiketi ngoba angaza umama wahamba ingane ayikwazi ukwenza isitifiketi nengane yayo isakwazi ukwenza isitifiketi bahleli nje. Manje anikaze nizame mhlawumbe ama-social worker mhlawumbe. Akukho esingakuzamanga. Akukho esingakuzamanga. Akukho. Yo, hey, babukela emakhaya ngiyathemba ukuthi niyalizwa udaba la sisi. Usisi ubehlala unomalume, umalume okhubazekile. Umalume unomntwana osewaze wazala umzukulu. So isimo nje ekhaya asikho right, isimo siyabheda. Ingane ayiqedanga isikole yashiya kanjalo nomama waze waphuma ekhaya uyabasupporta bathu basupporta in a distance. Usisi lo uyafunda useresi so ucela usizo ukuthi sihambe siyobheka isimo samalume ekhaya. So babukela emakhaya ngiyathemba ukuthi upart 2 sizoza nawo maduze la soke sohambe siyobheka khona kabanzi isimo samalume sike sizwe udaba lakhe nayo malume ukuthi kuze kube nje ngabe imbangela yini. Siyabonga.